isikhathi bantwana basekhaya isikhathi bemele siqale ngaso bekuthela manje mangithi ngiyabheka sekule nokhawulo besicela kanje abaholikazi bonke sicela bakhuphukele ngapha ngaphezulu abomama nje abaholikazi siyacela abomama bami ngapha abaholikazi siyacela nje ukuthi bakhuphukele phezulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Inkonzo yethu seyizoqala abantwana basekhaya. Siyabonga uNkulunkulu. Amen. Sibonga nje ukuthi uNkulunkulu uhambe nathi kwaze kwaba la. Amen. Kuyinyanga yabomama. Abesifazane ba celebrate from kwi-9 zaka-August nje kukhulunywa ngomuntu wesifazane until kuze kuphele u-August kukhulunywa nje ngomuntu wesifazane. Isila,
Baba wetu wasemazo, mazuri kema
Jesus Christ. Amen. It's nice to be here. Okay, ngiyabonga bomama. Bangathi ngazizwa nikhululekile nje kuphela. Nikhululeke nje bomama, inkonzo yabomama. Siyabonga nje ukuphumelela kwenu. uNkulunkulu anisise. Amen. Sizoqhubeka neprogram yethu ngesikhathi seshaya bomama. Sizongena nje kuphela kwi-word of welcoming. Esizoyipha umama wethu Mamsodidi. Amen. Mamsodidi ngaphakathi. Ngizosalalana ezinyaweni Nkosi kaJesu. Oh,
ngiyabingelela bomama ngelihle igama lomfelo wethu onguJesu. Bomama akukho lutho kuphela nje sinibizile singabomama benkululeko. Amen. Bonke mabaphathane ngomoya kaKristu. Ngalokho yamukelani njengalokho noKristu wasamukela ukuze kudunyiswe uNkulunkulu. Ngokuba ngithi uKristu waba isikhonzi sabasokileyo ngenxa yeqiniso likaNkulunkulu ukuze aqinise izithembiso ezaphiwa okhokho. Amen bathandekayo. Manje incwadi yethu isibekela kalula ukuthi kumele siphathane ngokomoya kaKristu njengoba sinimemile singabomama benkululeko, singabe semanje sesiniphatha kabi kanti sinibizile ukuthi anizeni nizobona bomama benkululeko bagubha iminyaka engakhi namhlanje. Manje ke bomama kumele siphathane ngomoya kaKristu, sithobelane, kungabikho bekomunye kabi futhi kungabikho ozibona ngathi ngcono kunomuntu. Amen bathandekayo. Singajabulela ke lokho ukuthi siphathane njengaba kaKristu ngoba sonke uma sila sibunjwe ngawo umfanekiso kaNkulunkulu. Manje kumele siphathane njengabantwana bakaNkulunkulu. Amen bathandekayo. Ku-16 la kuJohane ku-verse 33 yona ifundeka kanje: lokho ngikukhulume kini ukuba nibe nokuthula kimi. Ezweni niyakuba lusizi, kepha yimani isibindi, mina ngilinqobile izwe. Usinqobelile bathandekayo. Uye wasinqobela mhlayela esiphambanweni eBethel. Manje sonke namhlanje sisasho sithi lisemanzi. Uma wena uzimisele ukuyobhukuda ngaphakathi kwalo uzothola ukusila, uzothola ukuthula nasemoyeni wakho. Phila ngoKristu, mazise ngoba yena ushilo wathi ungumhlobo wethu. Manje naye uyadinga ukuthi nathi masibe abahlobo bakhe. Manje bathandekayo ngiyabonga nami uthola ithuba siyanamukela abomama. Abomama benkululeko bathi feel free nizizwe nisekhaya. Amen.
Samukela kwakho ukuthi samukele izivakashi zethu. Siyabonga nje nangamazwi enkuthazo ukuthi nje kwangathi uNkulunkulu angasipha amandla siqine ngoba abogogo abakafiki for ukusivulela amabhena wethu besibusele wona. Sizongena kwinkonzo yethu ye-praise and worship. Basebafike? Okay. Sizongena-ke kwinkonzo yethu umama Mazungu nogogo Nzibande abazosibusisela amabhena wethu. Bangasondela ngengoma. Esulanga Amen. Ngiyabingelela abazalwane. Egameni elihle likaJesu Kristu ukusilonda luze lufike losuku lwanamhlanje. Ebesihleli silindile. Sibonga ukuthi uNkulunkulu uhambe nathi kwaze kwaba la. Amen. Ngibingelela omama bomkhumbi ngokukhethekile ngane zakwethu. Ngiyanibingelela bomama. Jehovah
sizoqhubeka nomsebenzi wethu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu awaletha. Amen. Amen bathandekayo. Sizocela ikomiti lisondele ngaphambili nomama wethu Mama Sibiya asondele phambili. Sizoqhubeka bangcwele. Elabakhethiweyo lelo zwela elaphezulu sebejabula ekhaya lelo sebejabula Amen bathandekayo. Omama bomkhumbi sizonibongisa ngane zakwethu. Sizophakamisa uNkulunkulu. Omama benkululeko, bebisani ngane zakwethu, bebisani. Omama benkululeko sizophakamisa nje uNkulunkulu bantwana basekhaya. Ehambe, yabona uNkulunkulu mayehambe nani, uhambe nathi sonke. Nathi besikhona endleleni uhambe nathi. Sizonibongisa njengane zakwethu. Nami ngaphandle kokuchitha isikhathi ngizoya ezwini. Ngicela sifunde lapha ku Jeremiah 51. Sizoqala evesini Jeremiah 51 sizoqala evesini lika 10 siphelele ku 12. Amen. Siyofunda ke bangcwele mase abomama betholile. Number 10 uthi uJehova uvezile imfanelo yethu
wozani silande eSiyoni umsebenzi kaJehova uNkulunkulu wethu. 11 Lolani imicibisholo nibambe izihlangu. uJehova uvusile umoya wamakhosi aseMediya. Ngokuba lokhu kuyimpindiselo kaJehova, impindiselo ngethempeli lakhe. 12 Misani ibhanela ngasezingangeni zaseBhabheli. Niqinise umlindo, nimise abalindi, nihlele abaqemekeli. Ngokuba uJehova ukuhlosile futhi wakwenza lokho owakukhuluma kwabakhileyo eBhabheli. Amen. Nantizwe ingane zakwethu. Uthi number 10 uJehova uvezile imfanelo yethu. Ngozani silande eSiyoni umsebenzi kaJehova uNkulunkulu wethu. Amen. Sibonga umsebenzi kaJehova bantwana basekhaya. Akubanga amandla enu, kodwa kunguJehova owenzile, novumile, nohlelele inkonzo. Athi number 11 lolani imicibisholo nibambe ihlangu. uJehova uvusile umoya wamakhosi aseMediya ngokuba icebo lakhe ngeBhabheli lingokuba alichithe. Ngokuba lokhu kuyimpindiselo kaJehova, impindiselo ngethempeli lakhe. Misani ibhanela. Amen. Uthi uJehova misani ibhanela. Bomama benkululeko. Misani ibhanela ngane zakwethu. Kodwa selimile ibhanela mamanzi bandi. Impi yona ayikaphili. Ukulwa akukanqamuki. Njengoba selimise ibhanela akusho ukuthi sekufuneka. Amen. U27 misani ibhanela ezweni, nibethe amacilongo phakathi kwezizwe, ningcwelise izizwe ukwazilwe nalo, nilibizele imibuso yase-Ararathi naseMini nase-Ashikenazi, nibeke phezukwalo umphathi wempi, nikhuphuke namahashi njengezinkumbi ezimahaye. Amen. Ngifuna ukuthi bantwana basekhaya, mama Sibiya limile ibhanela, siyalibona nathi likhona, kodwa uthi uNkulunkulu kulwa akukanqamuki. Impi yona isaqhubeka. Uthi ngoba wenzile ukuthi ibe likhuni inhliziyo yenkosi yase. Amen. Yabona njengoba kwenzwa imisebenzi emihle kangaka, uSathane uyaqhubeka nokulwa nabantwana bakaNkulunkulu. So akusho ukuthi mase kuma amabhanela ngane zakwethu kufuneka bese siya relaxa, siyincoma ukuthi sesisebenzile. Kodwa ibhanela elempi ukuthi sisempini. Amen. Siyazi ke ukuthi amabhanela mama Sibiya kuba khona ivision, noma kubhlungu siyaqhubeka. Amen. Asithiwa izinto, zikhona vele izinto futhi ziyohlala zikhona, kodwa imission yokuthi kufinyelelwe la uNkulunkulu ethi makiwe khona, imission yona isamile. Ivision yesisibonile, ukhona umkhumbi. Kodwa ke imission ingane zakwethu ibiza ukuqhubeka endleleni, ukuthi kuyahanjwa mamhadebe, akumiwe endleleni futhi akwakhiwe endleleni. Akwakhiwe endleleni. Endleleni siyedlula. Haleluya. Siqhubeke nendlela. Sizosho mama Sibiya ukuthi asambini singamiswa amabhanela. Ibhanela akusilona lokuhlobisa, akusilona futhi nelokuthi inkonzo mayaziwe, kodwa yena ukuthi impi. Amen. Asambeni bantwana basekhaya, sihambe kanye endleleni, kungabikho ozosala. Mangabikho osalayo umhlaba ngcwele, naphi Nkosi
Uhlatshelelwa kuzodla, uhlatshelelwa khona eshuhane. Haleluya, eshuhane. Haleluya, Jehova. Hamba phambi kwebandla, akulula ngane yakwethu. uNkulunkulu azakwembisa amandla, akufihle ebusweni bomhlaba. Uhambe futhi ungabheki emuva, uthi ngizokubamba mina ngesandla sami sokunene. Uzohamba endleleni ungami, ugijima ungakhathali, ukhuphuke njengeyinkosi. Kukhushuka kungelula ngane yakwethu, kukhushuka kunzima, kodwa injongo ukuthi sifinyelele emgomeni. Amen. Uyabona, angeke ngingasho, angifuni ukungasho. Akulula ukuhamba phambi kwamama, akukho lula ukuhamba phambi kwamama. Amen. Kufuneka uhambe ubuye ubuze ukuthi nisangilandela ingane zakwethu, ngoba phela sikafiki la siya khona. Asilandelane nje. Angisho mina ukuthi mama Sibiya ukuphuma, umama aphume ashintshe umnyango, kodwa okuhle ukuthi endleleni kuyaqhutshekwa. Uyabona umuntu ongizwisa ubuhlungu, umuntu ophuma bese uyahlala. Ungizwisa ubuhlungu ke lo ophuma abese ehlala, ahlale nezinto engabe zisiza thina, ngoba masila abantwana basekhaya sizosizana. Amen. Sizosizana, uzothola okunye komunye naye athola okunye, nomunye athola okunye kuwe. Amen. Asambeni ingane zakwethu, impi isamisile. Amen. Amabhanela lawo okubonisa ukuthi kuyaliwa. Athi umpostoli Paul, asibambene nagazi nyama, kodwa silwa nemimoya esemkhathini. Miningi imimoya mama Mzibande, miningi imimoya. Futhi ngesisikhathi uye uzwe na ukuthi ngathi uyakoverpower lo moya, uye uzwe ukuthi ngathi ngiyasindeka endleleni, kodwa okubalekile ukuthi uqhubeka nazo zinjalo. Amen. Uqhubeka nazo zinjalo, ukhona ozokwethula uthi size nemthwalo yethu esinayo, ngoba uzosithula sinike ijoka lakhe elilula. Amen. Bantwana basekhaya, nami ngizonikeza umama wethu mama Mzibande ukuthi aqhubeke nohlelo. Inkosi yomusa ibusise. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bazalwane ngiyanibingelela egameni lenkosi yami uJesu. Cela abangcwele bonke bashayele izulu izandla. Senzele umusa. Bulana amafleke wena siwabona. Bulana amafleke omunye bala ebandleni. La enkulekweni bulani sibone siqede lapho sinishayela izandla ngomsebenzi kaNkuluNkulu anenzele wona ngoba akusukwazi kweni nokuqonda kodwa kungumusa kaSimakade. Hallelujah. Nawo kumsebenzi kaNkuluNkulu bayingwena. Uma Mzungu asakhuluma la kunento engibambile ethi akululanga ukuhamba phambi kamama. Hallelujah. Ukuhamba phambi kamama kubiza ukungena ku-room number 3 kaSheshgasi ukhumule. Hayi siyezwa manje. Ngoba angeke uhambe phambi kwabo uma ungakhumulanga. Kunezinto ezifuna ukuthi sizikhumule. Athi umbhali lahlanulaka. Angeke uhambe phambi kwebandla nanokuduba na yonke lonto leyo. Phambi kwebandla fanele kwenze sure ukuthi uhamba na usoba. Hallelujah. Hamba phambi kwebandla. Singabafelokazi anithi thina nokhosi. Siphethe amabandla anithi asibona. Yabona nomthandazo uphethe anithi asibona. Nangakoba kithi. Amen. Jesus. Singabafelokazi. Kodwa siphambi kwebandla nalo lisiphethe nomthandazo usiphethe kodwa thina ngoba inkinga yethu enkulu asizibambelanga sabanjwa. Awuzuhamba phambi kwebandla ungabanjwa. Uzibambe wena ngoba uzovuka uthi manje uzojika uthi manje sekusuka lento yakithi. Mawungakakhumuli angeke uhambe ngoba uzolokuvuka into zakini. Uvukulaka. Bangizokutshela ke sisi. Uyahletshwana uma uphambili. I think lo yawathi futhi nasele abantu uphethe. Siyahletshwa. Sikanjelwa namanga. Hallelujah. Khona obathanda kangcono. Khona ongabathandi. Kodwa wena uyazazi ukuthi lezimvu lezi ngizondla zonke ngokulingana. Nethi lo akafuni ukudla kakhulu ufuna ukudla kancane yena. Uthi uya diet. Hallelujah. Manje ke ngizofunda la abanye. Ngizofunda la ngifundela umama kanye nebandla lonke. Umama ufundele ngaleyo ngebhanela wathi misani ibhanela. Sibonile uMoses. Makwehla izandla. Amadoda kaNkuluNkulu emphakamisa ukuzimpi ingqondo. Nathi sothi ngalamaphena sophakamisa izandla ukuthi impi mayinqotshwe noma impi yokuhleba noma impi yani kodwa izonqotshwe endleleni. Hallelujah. Ngizofunda la uJeremia nami kodwa 7 ivesi 9. Bamgelicana. Simbo
Siyababingelela baseSoweto. Siyabonga kakhulu isupport yenu bantwana basekhaya. Ningasideli nathi ngeke sinidele. Athi umhlabelela kasoza sidela meeting wasifika esiphambanweni. Siyabonga amasini kwana singena la. Ndithi South Rand into lapha. Okay, Israel. Ngifuna ukuthi Israel. Ngisho njalo. Yiloko ke funda mama ngizohlala phansi masinyane uqhubeke ezinye indlela. uJeremiya ku7 uzoqala ukufunda kunaye. Isihloko sakhona sifundeka ngale ndlela. Ukungcoliswa kwethempeli. 9 Niyakweba yini nibulale niphinge nifunga amanga nishisele ubhali impepho nilandele abanye onkulunkulu eningabazanga bese nifaka nime ngaphambi kwami kulendlu ebizwa ngegama lami nithi sopuliwe nize nenze zonke lezi zimeliso na. Haleluya. Ngifundela ngithilo ngathi ngizofundela nje ibandla lonke ngoba umama bese ngikhulumile naye ukuthi endleleni kukhona amaginqeginqe kodwa yena abheke ombizile. Niyakweba na. Haleluya. Njoba nihambe emva kamama niyokweba na. Ngoba bazalwane kulohlobo labazalwane nje abaza emthandazweni noma inkonzweni bagade nje imali. Bakhuluma ngemali bagade nje imali ukuthi ubani uphatha imali uphatha imali ngakanani. Haleluya. Niyokweba na. Haleluya. Manje ngifuna ukuthi abazalwane nazi ukuthi la asizanga ukuzokweba. La sizokhonza sizogwalisela kwesinako. Athi makalandela athi nibulale niphinge. Haleluya. Mhlawumbe abanye bacabanga okunye ukuphinga. Ukuphinga ilokuthutha izindaba. Loqala phansi indaba engekho. Qale phansi inkululeko imile. Ufike wena uzophinga inkululeko ngamanga. Uyiphinge ngamanga uzwe izindaba umnikazi wazo usithuthuse ngapha uyaphinga. Sizoyala umoya wokuphinga bomama siphingile saqamba amanga senza konke kodwa manje sesikhathi ukuthi suyale lo moya. Hambe endleleni ungasabi nokusho ngomholo okuphethe kodwa wena weza kuye uthi mama uright spot. Emva kwakho uyamphinga wena. Umusho ukuthakathaka bakhe. Umengo ukuthakathaka bukamama uhamba phambi kwakho. Umusho the way
khona utshela abanye abantu sebayala abantu abasazwa nebhangeni bazongibheka nje ukuthi batho umadumoso niyophinga na haleluya siphelile isikhathi sokuthutha izindaba umama onesukesi yezindaba and engithatha kumuntu othutha izindaba akayisi kulowo muntu ngendlela ezengayo uyiletha kulo muntu enizosho ukuthi ufuna ukumshada emdabu hayi njalo haleluya mfunile sesikukile ngindlule ya 11 lendlu ebizwa ngegama lami isiphenduke umhume wabaphange emehlweni enu na bekani nami ngiyakubona usho uJehova haleluya niphendule indlu kaNkulunkulu nenze umhume wabaphansi imthandazo asiyakhi phansi kwamalada athizeni yebo asiyakhi ngaphansi kwamalada athizeni or ini bazalwane ibandla likaNkulunkulu ibandla akusiwona ifa lokuthi olibika kwabaphansi haleluya Ngitshela bonke abomama baphethe imkhuleko ukuthi abazi ukuthi ibandla likaNkulunkulu abazoyenza imkhuba yakwakho endlini kaNkulunkulu sezinto zendlu bathini haleluya ngoba bazahambe kwababuza abanye nani yakwenza ukuthi abangafika ke mfuthi bangamangala ukuthi hayi lo wakwenziwa la Uyambona umuntu akasezi kanti umuntu kwaba ukuthi wenza izinto ezirong. Kodwa ke simthembile umama usibuya ngithi mama simthembile umama usibuya phambile nathi. Phambile nomama eminyaka. Phambile nami isikhathi esinani. Ngiyamthanda uNezu kakhulu. Ngimkhonze kakhulu bazalwane. Izami. Abona mama usibuya ngimkhonzela futhi. Njalo. Afike zambulweni ilo mama uyambula. Hayi siyabonga. Njalo. Ifayile lami khona ngemphethe. Angisho ngoba ngibona nginandaba naye. So ngenzela ngoba ngangithekela nebox amangishoni. Kodwa nje ngiyamthanda. Ngimthandela kodwa evangelini. Ngazi ivangeli lakhe. Kodwa futhi ngiyalazi ukuthi evangeli wanthatha ukhosi. Yebo. Haleluya. Ningakhohlwa abazalwane. Ama-mentor wenu. Yeah. Kakhohlwa i-mentor yakho. Ngoba nje engathi wena azange ube ne-mentor. I-mentor yakho ibhekele phansi. Kanti loyo muntu wokuba i-mentor kuwe. Manje ke siyabonga uNkulunkulu sesiwenza umsebenzi. Bazalwane. Ngesihlabelele sihle. Yeah. Sikhuleke sonke. Sikhulekela le committee manje. Yeah. Sikhulekela namabhela. Ukuthi manje impi misi ngithanda uma ngibisha ibhena ngithanda uJakobe Jesus kusho ukuthi limbi bithi lenkosi uJakobe uwelisa konke maqedana ithi iBhayibheli ubabhana nendoda akayafuthi bayo yabambana naye bayimpi lamabhena azulwimpi bayibulisana naye uze kuyasa ithi lenkosi masekusekuseni uthi umhlaba ngedolo esikhonqweni uyambuza uthi wena igama lakho namhlanje uIsrael Jesus ngoba ulwile noNkulunkulu Jesus wanqoba awu mamthwane babezokhulumela nje into engekho ikhona lesikhulumayo into engekho uwe because you are not listening awulaleli bazalwane lokho ngicela ingoma yeworship Tell us what worship is. Amen. Sikiza kuwe Amen bangcwele. Sibekezelele njengani zabethu. Iminyaka seyihamba. Sibekezelele nje okunye kuyaphuma emqondweni. Kodwa yesibonga ukuthi uNkulunkulu mama Sibiya
hamba ngalawo mandla usho njalo uNkulunkulu hamba ngalawo mandla ukhulumile mama Sibandi ukuthi endleleni bayadingeka uAaron noUr okuzothi uma ngaku Israel enqotho yibo labo engibabisile bese bephakamisa izandla amen bathandekayo sicela ke abazosifundela amabhena phambi kokuba singene emkhulekweni afundwe nje ayafana ukufunda nje wani. Amen bazalwane. Oh mama benkululeko, the power of a praying woman. Our vision to build community, transforming ministries committed in serving God. Our mission to preach God's word, teach God's people, Yes. and reach the world with God's love. Hebrews 4 verse 1. Amen. Sengiyacela Nkosi amandla Amen bazalwane. Eyesibili kuseyibo omama benkululeko. The aged women likewise, that they be in behavior as becometh holiness, not false accusers, not given too much wine, teachers of good things. Titus 2 verse 3. Our vision to win women for Christ and assist in their spiritual growth. Mission, loving God, learning together, shaping futures in Jesus' name. Amen. Yebo sikiza kuwe.
Haleluya. Sibonge Khuleko. Sizobonga uNkulunkulu, sizobonga uMphilimandla wonke, sizobonga umqalisi nomphelisi weimpilo zethu. Haleluya. uNkulunkulu emuhle ngalesikhathi siyambonga bathandekayo. Akusikhona ukuhlakanipha kwethu. Mama nawe lapha ekhaya akusikhona ukuhlakanipha kwethu. Kepha sizophamisa udumo kuwe nalowo sihlobo. Bonala kwathi manje ngabe siyayithola indawo ukuthi uNkulunkulu ahlale phakathi kwakho. Amen zonke. Ngenzeka ubuya kuleso simo mhlambe sinemnandi ngisho ekhaya. Yebo manje sizovusa ekungeke kungafanele ukuthi kufe. Haleluya. Izwi lakhe linamandla liqinile. Athi ulungibhoshe ngonamandla. Athi ababaleka kuye. Athi bayalondeka. Kudinga ukuthi sihlale kuye noma isimo singavumi. Kepha uthe ngiphamisela amehlo eyintabeni athi usizo lonke luvela kuwe. Haleluya. Sizofunda incwadi lapha ku-2 kuChronicle bathandekayo ku-6 egameni kaJesu waseNazaretha. Sifunde lapha ku-40 no-41. Ngalokho uNkulunkulu wami amehlo akho mawuvuleke nezindlebe zakho maziwulalele umkhuleko owenziwa kule ndawo. Ngalokho vuka Jehova uNkulunkulu uze endaweni yakho yokuphumula wena nomphongolo wamandla akho. Abapristi bakho Jehova uNkulunkulu mabambathiswe ukusindiswa
nabathembekileyo bakho mabathokoze ngokuhle. uNkulunkulu abusise ukufunda kwezilakhe. Amen. Singathi ngaba khona ukuthi siqonde ukuthi uma senza lesi sikhathi noma lo mzuzu sizodumisa uNkulunkulu, kanti kube kufanele ukuthi kube naye ukhona kanye nathi, ngoba singayakhi indlu kanti uthola ukuthi asikho edwaleni okuyilona lona. Manje ingakho sizokumema indoda yakamema ngeyilanga ukuthi nangu Israyeli ukhona. Manje sicela amandla akho wokuhamba endleleni kebe baba bezulu uqobo lwayo ukuthi ayibe lona elizohamba nabo. Haleluya. Sikwazi ukuyihambela endleleni keba sidinga amandla ezulu. Sizohamba ngathi siyaqala ngoba simazi ukuthi ukhona lo esemthembile, athi ababathembayo uyabanika amandla amasha noma ngabe isimo sinjani. Kebaphikelela mhlobo wami wazi ukuthi likhona idwala okuyilona lona ekufanele ngaso sonke isikhathi ubheke kuye, yena akakhathali. Bathandekayo namanje sizosho kusithi bayede mnini mandla wonke wena wedwa onamandla. Haleluya. Udumo lunga lwakho kanye nengalo
Baba uNkulunkulu wabonelele